Mlalelwa ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela wena-ke wathinta cebo isintombi zomqamela amahlaka abanye zibaqamela imali thokazi ngana wethu ngabe usuku lwakho lokuqala la ngicela ukuthi wenze okulungile mntana sekhaya upress subscribe ushare uphinde ucomment ulike ivideo yethu ngiyakucela nje mntana wasekhaya singaqhubeki nale video ungayilayikile ungasubscribile okay ngana wethu uyabonga kaqedi ke omunye usisi egaraji la khona ojwayele ukunikela ku-anda msweni njengoba ke esho ukuthi noma ngathi ukhipha u-20 rand kodwa ngosiyamuye kwa oh wakhipha u-20 rand waqeda usuku esene-1000 i-1000 rand ongenzeka mhlawumbe alithola ngamathiphu kodwa ubonga ukunikela noma ukufika ka-Anda Msweli ezo ezowenza inkonzo yebhakede laphana-ke la asebenzela khona-ke uveziwe-ke usisi la eyibongela khona ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho asingene kwividiyo usisi ebonga. Leli bhakede elineyimanga uma ngifaka imali yami la phakathi kuleli bhakede ngiba nezibusiso engingazazi kodwa uma ngifaka imali yami la kuleli bhakede and angimina ngedwa nanga nophela kwami ngafaka u-20 rand wami la ngaba ne-1000 ekupheleni kosuku. Ngiyabonga baba, leli bhakede elineyimanga, ngiyabonga. Yebo. Thank you. Kuyizona mlalo lwami ntokazi laphana ibonga Ayanda Msweli noma ibonga ibhakede elineyimanga. Leli bhakede uzokhumbula ukuthi liye lisize abantu abaswele noma abantu abadinga usizo ngaleso sikhathi. Ayanda Msweli uhambela wonke umhlaba. Ngabe ke wake wamnikeza u-Ayanda Msweli wena imali? Kwakusiza ngani ukumnikeza noma wabona umehluko yini wayibona ehlukile ngokuthi umnikezile imali noma kwashabalala noma kwenzakalani? Cela ukuzwa laphana kwi-comment section noma ngabe uyasafisa ukumnika wena ufisa kanjani uyayibona elukuphi usizo lwa-Anda Msweli ngicela lihlanga laphana kwi-comment section sidingide lolu daba uzokhumbula ukuthi kuke kwanodaba likababa uMashimane la wanqaba khona no-10 randi onke lawo ma-crisis akhona kodwa-ke ama-video uzowabheka khona la kwi-wall yami owathole khona asihlangane laphana kwi-comment section ngizwe udaba lakho umdlalo wami ngivumele ngibambe le video ungibambe kwi-video elandelayo kwamanje sibambe la ngikuthanda ukubhubha danko.